Shafede kanjani bafethu disobhoma lumajago 012 aka Dr. Baby Live baby. You know how we're doing it. We keep it low but we stay high at the same time. And I'm not alone. Today I have the one and only umuntu ohloniphekile madoda. Yazi futhi angazi nokuthi why ngicoki ngakhiphi nethwala nje kuphela hayi kodwa isiZulu siyangishaya isiZulu siyangishaya straight namhlanje ngiphethe ushi no mantombazana namhlanje ngiphethe ushi mantombazana unjani baba shosho kunjani mfethu ngiyaphila siyabonga kakhulu ukuthi uze ufike la ngoba kudala vele sikufuna like esho nikudala sikufuna eshowini nawe uyacabanga nje kuphela ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu owazi ongakwazi nje kuphela South Africa nje yonke kunzima nje kuphela ukuthi South Africa yonke sokungaba uwo ngitshelayo mfethu nje ngokukhulu ukuthobeka ake sibingelele bonke abantu ababukeli njengesikhathi samanje uShwi Mantombazane lona okhona njengamanje la e-studio insizwa ke zethu Mphame Phuce isho uthini kusho ukuthi ngiyakupha uthi mase ngisho ukuthi into ngiphile yoniphinde ungephuce ukuphuca futhi mangikupha le phone ngikutshela ngithi yakho straight yes uyithathe le phone ngibuye ngiyidinga ngithi ngifuna ifoni yami lengakunika yona uyabona into enjalo yebo baba yeah so baba ash ngasho ukuthi like okay singizikhulumele mina South Africa futhi nizongicolela mina ngikwazi ngale ngoma lekuthiwa ingafa yeah ngikwazi ngale ngoma lena kuthiwa ingafa but nje kuphela ngifuna sibeke emuva nje kuphela ungisamarezelwe ngoba ayivele ngiyacabanga ukuthi une history yakho nje kuphela inde kakhulu but mase kuthiwa mhlambe uzibhalela incwadi namhlanje ngawe ungayicala kuphi incwadi yami ngeke fana ukuthi inzima kakhulu ngoba manje ingaqeda 2 days to 3 days ingaqeda 2 days to 3 days siyibhala nje yes sishiye sambe siyothatha ibreak sibuye siphinde siyibhale yes siyiqede yabona ukucula ndoda ayimina ngibuya kude kakhulu nakho ya ukucula nje boma la 2017 nje angizwa boma la 2017 ucula uqala kwami ucula ngoba 2010 ngoba abongafa nje ingoma za 2010 qala ngo93 1993 yes ngazalwa 1993 qala ukuba ngene emculweni lapha impela ukuthi ke ngiyangena impela ngokuphelele emculweni 1993 ngaza yakuningi kakhulu manje ngama CD ya ngama CD kodwa ke noma ngilapho ke kodwa nje ngizoyibeka nje ngikhe phezulu ngithi uqala kwami ukuvela ukuthi ngazi ukuthi ngiyacula ngahlangana nomfowethu wakwazakwe okwakuthiwa uNxalothi noma 7 okay ya babe babili besebenza bebabili njengoba nami kunalento ethi Shwi noMtekhala abantu abawu2 lapha yes naye ke kwakunxalothi noma 7 khona kwakuthiwa uNxalothi kukhona noma 7 babe u2 laba bantu yabona ya badibana nami ke Josgokho ke sakhalisa iginci bathola ukuthi hayi cha kukhona engikwenzayo okuhle la esandleni sesiginci yes ya ngathi mangabe ngisebenzisa isandla sami esigincini hayi abantu ayi kwakhombisa ukuthi basithakasela hayi ongasiphatha ezini liginqileze nizingaphana no abasitshelanga ukuthi asiphathe ngishongo bafana kanti mangabe sizokwenza into efana nalezi kufanele si-update before sitshela ukuthi sona sidinga nani ofuna kuyiphatha yes kodwa ke nje ke ngoba izinto ezikhala la ekhaya sina problem asinankinga okusho ukuthi ukudibana kwami nalabo bantu ke labo ke ngakwazi ukuthi ke ngisebenzisane nabo ngasebenzisana nabo ngahamba nabo ngaze ngazokhiphela iqembu yes kwakuthiwa uZamo Center okay nginabo njalo ngaleso sikhathi siyibhende yodwa sonke nabo badlala isiginci nami ngidlala isiginci lamantombazana uthi uZamo Center okay ngiyabonga isikhathi sokufika kwetala zokucula kwamantombazana yabona kanjalo kwahamba ke izinto azangalunga kahle ngadlula lapho ngabuya ngaqhubeka neqembu lami ihlangana nade ngivethe ngisebenza nalo kwaqhamuka uMahawukela wathi indoda ngiyathola ukuthi izinto zenzayo ziright kakhulu okay indoda ade ngisebenza nayo iphazamisekile ngicela ukuzonginceda sabuya sasebenza sonke noMahawukela umatshitsha amhlophe ngizombulala kanjani ngisabe igazi lomuntu yithi lapho yonke lonto leyo nje yabona
konke nje sasikwenza kumahawukela kwakwenziwa yithi naye soyi2. Okay. Manje into engifuna ukuyazi nayo, ingoma niyazenza nazi niyarecorda niyafaka ku CD. Athengiswa ubani? Athengiswa izinkampani, kukhona inkampani oSony, kukhona oGalo, kukhona bani yabona. Banithengisela? Yebo, wena ufika urecord bona bakuthatha bekuse studio bekubhadalela studio wenze yonke into ucula uqede beyithatha yonke lokhuzane behambe bona bogaya ama CD benze yonke into bese bayithengisa. Wena usuzothola into ozoyithola ngaphansi kwabo nabo sebedonsa ipercent labo bese bekutshela ukuthi indoda ingoma yakhe isebenze kangaka ngakho ke wena nakho kwakho sesikuthathile kwethu. Yes. And then fast forward ingafa yena lengoma lani nibhale kanjani yona? Ingafa. And then buwazi futhi kuzoba ilongoma le ekube yiyo namhlanje. No, akekho bazi ngoba phela ingafa kuze ilokhuzane ingafa ingoma yes4. Okay. Kukhona ama-album awu3 yaphambili. Yes. Yeah. Kukhona ama-album awu3 yaphambili khona ethi Woza Baba Woza. Okay. Esaqala ngayo. Okay. First album. Soshino Mtekhala yeah. Oh. Saqala ngayo. Kodwa uma ngabe sengingedwa ngaqala ngengoma ethi Uzame uNesenta amantombazana ngabuya lapho ngazokwenza enye futhi kaMaskandi yayithi uqinisela noSimonyo. Okay. Azange avelela ke lezo ngoma yabona kusho ukuthi nami ngangisefele ngisafufusa yabona kodwa ngithanda ukwenza. Kwazi ukucaca kahle mase senginomtekhala ke sakwazi ukuthi mase sinomtekhala sikhiphe ingoma ethi Woza Baba Woza sibuye sokhipha ethi Ukufa sabuya sazokhipha uDustbin nje bese sizokhipha ke wangisiza baba ke lo nengoma ethi Ngafa. Oh, so ngicela ungi-explainele njengoba ngishilo ukuthi mina isiZulu mina angikho right mina ngaso ngiyazama nje kuphela. Le ngoma ichaza ukuthini like ingafa ithi vele ngingafa like khona into engibulele. Yeah, ngithi ngaleso ithi ngibulala ngasho ithi ngibulala amantombazana. Ngasho kanjalo kodwa angikwazi ukubeka kanjalo ukuthi ngibulawa amantombazana ngoba lento esasikhuluma ngayo lapha na intombazana bithola ngomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa beyithola ngentombazana. Angikwazi ukuthi ngajaja umuntu oyiwane ngithi mhlambe uyena ngathi mhlambe bitholakala ngaye. Yabo ngoba lento lena biba khona ukuthi umuntu wesimame uright afika umuntu wesilisa unayo yena afika ishiye kulo. Uthola ukuthi umuntu wesilisa uright uyafika lapha lokhozana wentombazana ishiye kulo muntu wesilisa. Manje izinto ezifana nalezo nje ukuthi uyabo. Futhi yabo lengoma yenzeke vele kusesemgangathweni kakhulu kungakatholakala ngisho ikhambi. Yes. Lalento lena sine ikhambi manje ukuthi sekukhona nokuthi udlele treatment uyithobe ngendlela oyithoba ngayo. Basho ukuthi ngaleso sikhathi ngathi mangabe ngifica ukungaphili kahle empilweni. Yes. Akwavele kwakuningi kakhulu abantu bathi hayi vele sekuyiyo lento kanti ngiyagula nje akakabi njalo. Uyabona ngiyayigulela nje bathi hayi phela manje usekwazi ukuthi wagula nje sekuvele sekunjalo. Wagula nje vele sekunjalo kanti hayi khona kunjalo ngiyayigulela nje. Ngabuye ngasimama futhi nga right. Uyabona lonto leyo. Kodwa sebeshilo ngase ngithi mina mangibuka vele nangendlela nje okwenzeka ngayo izinto emhlabeni. Ngase siyibhala ka lengoma sathi ngafa ngafela ubala. Bangitshela lapha engihamba khona mangithi ngiyobheka izangomeni ngibheka kuphi bathi izintombi zakho. Uyayibona lonto leyo. Ngiyayithola ke. Manje ucula kwakho ucale ngemaskandi kuphela. Ngiqale ngemaskandi kumixana nesicathamia. Nesicathamia. Yeah. Khona ingoma manje wayenza nomlindo the vocalist. Yeah. Khona ufike kanjani la kule sandi ukuthi uthepe like ini kule sandi le urelate na ubona ukuthi niya lento le ngayiyenza icale kanjani. Shuthi ungathi ngiartist capable thing ingajumpela na kuma piano noma yipi sound nje kuphela efikayo etrendayo ukuthi ungangena. Noma ngiyayicula mina. Ne gospel nyangana yonke indawo nyangana akukho la ngangeni khona. Yes. Na yonke into ngiyayenza nje. Wow man. Yabona nje abantu bamangala kakhulu mabengithola ukuthi ngiyakwazi ukudlala ingoma ucula ingoma nokhuzana nomlindo. Yes. Buya futhi ngacula nomnqobo yazo. Yes. Manje kukhona ngiyenze noSjava, kukhona engayenza noBig Zulu. Wow. Uyabona nje bonke labantu nje ngiyasebenzisana nabo nje. And then nisebenza kanjani kusuka kuumuntu uthi like nihlangana kanjani? No, uthola ukuthi bona bane beat. Okay. Becule beyibheka ukuthi le beat lena okay. Bese bebuka lento ukuthi okay kusho voice kabani la singayisebenzisa. Yes. Ubani kambe singamsebenzisa kule beat uma ihamba kanje. Yes. Yabona mayisho kanje le beat sidinga umuntu ongathi engasho ngevoice eso singathola bani.
hayi ake sicabanga ake sibhekeni baba shoot ngeke nasisize la Oh. sisizwe ngathi ngingangena ivoice yakhe kamnandi la sengena kanjalo kodwa sesigcina manje sesakho ubudlelwane nje ukuthi sesiyaphila nje sonke nami makunento engiyenzayo bayasondela bengisize makunento abazenzayo nami futhi ngiyasondela lapho futhi ngibasize. Yes. Imaskandi like isound enkulu manje South Africa, and then for sure now yabona like sebaba khona laba bamanje, and then iyathandiwa nje phela like kunzima no South Africa kuphela. Like iyahamba like emhlaba wonke. For nina abantu engasho mhlawumbe nicale nale sanibuya kude nalesanduleni kunenza ukuthi nizizwe kanjani? Ayikho into ebaleke njengaleyo mfowethu emhlabeni wonke jikelele kukancane ukuthi ungathi usukuleli izinga esikulo thina kodwa bese uthola ukuthi sakwazi ukuhamba negenge encane abafana abancane besebakwazi ukuthi mabenza izinto besondeze eduze kwabo kukancane kakhulu kukhona abalingana nathi saqala nabo lento le kodwa bona sebagcina ngokuhlehlela emuva kube sebakhathala kodwa noma bethi bayazama kodwa uyabona ukuthi ayisebekhathele manje kodwa thina salokhu siphila sikhona futhi abafana abancane futhi mabeqala izinto abazenzayo bahlezi besibiza siseduze nabo ngaso sonke isikhathi kuyivela kancane lokho mfowethu kuyisibusiso nje kahle kahle kuyisibusiso kahle ngoba into engavamisile ukwenzeka leyo. Yes. Wow man. Babushu like ijeni yakho like be amazing, like be amazing kakhulu, and then ngasho ukuthi uphile impilo yakho like yonke like ku music. Manje bengifuna ukwazi la like into ukuthi like une background ukuthi mhlawumbe abazali bakho or mhlawumbe abantu boseduze nabo like yini enza ukuthi ucala ukwenza music? Uqala wami kwenza umusic uhala. Uqala kwami kwenza umusic nje kwaba ukuhala ngoba ngahalela abantu abacula kahle. Yes. Bamamela, yabona. Kakhulukazi nje ngizolibeka ngalihlonize. Yabona mina abantu okuyibona impela abanginike ugqozi nokungigqugqumezela la nokunginika iphawu ukuthi ngicina ngiba impela umculi. Yes. Ulakhe Dube noBhek Music Tool. Wow man, akayiphila. Mfowethu ayingibela abantu bekwehla inyembezi mangibalela la becula ngikhale ngingedwa ngise ibhobhodlwana nami ngikhula ngisho ukuthi bangiculela laba abantu. Kodwa ngindlela engiwangithanda ngawo umculo wabo nami ngapha nga business ginci ngidlala isiginci ngapha ngidlala isiginci ngapha kodwa ikhona lento ukuthi ngidlala ngisibeke lapha ngilalele bona. Ngidlala ngizwe ukuthi ngikhathele ngisibeke lapha ngibuye ngizolalela bona. Adlala uLakhe Dube ingoma yakhe ayiqede. Ngibuye lapho ngizodlala uBhek Music Tool. Ngimlalele ngimuzwe ukuthi uthini. Hayi khona ngibona ukuthi ngisadlala la ngiqale phansi ngiyosithatha futhi isiginci. Bositrade like ungasho umuntu kade azifundisa. Yebo bangisifundisa. Benganamuntu osedize kwakho ukuthi uyakubonisa kanjani. Noma kade phela bekhona akade ngibukela kubo. Uyabona bayikhalisa iginci kodwa ngaculi nabo kodwa nje mahlangene sibe nakho lokho ukuthi mahlangene isikhalisi uyabona lonto le. Yes. Kodwa nje ikakhulukazi nje izinto bengizenza vele ngi1. So 2026 abantu banga expectane from uBabushwi. From when aba 2026 like this year abantu yini abantu abangayilindela like wena mhlawumbe umculo omusha mhlawumbe yini music video? Yes. Ya kulonyaka mfowethu amabhodwa aseziko impela. Makushiya kanjalo bathini? Kusho ukuthi siyapheka, kusho ukuthi siyalungiselela. Kusaphekwa. Sisaphekwa siyalungiselela. Yes. Ukuthi ke abantu sizobuya sizobatshela ukuthi ingoma isiyaphuma, isesiqedile, itholakala kuphi kanjani, yonke lonto leyo. And then ungasho ama experience okuyohlangana nawo like abhlungu mhlawumbe izinto ezingakuphathanga kahle boma empilweni, into ukuthini angeke uzikhohle till today. Izinto ezakwenza ukuthi ubone kahle ukuthi uNkulunkulu uyaphila impela. Mfowethu ngeke ziningi kakhulu izinto engeke ngikhohle mfowethu empilweni yami nje. Yabona nje izinto zangilimaza kakhulu empilweni. Ungena kwamejele ngokungena sidingo. Ngabuya lapho ngazoshonelwa umama ngosuku oluyi1. Ngabuya lapho ngazoshiwa izingane zami zokuqala ukuyibona ukuthi nami ngomuntu ngiyakwazi ukuthola umntwana emhlabeni zangishiya zoyithunga okulamana kwazo. Waphila kodwa Ngiyaphila namanje. Ngaleso sikhathi anginayo ubaba anginayo umama nje njena nje bongibona nje. Madoda nizwele azihlezi sithi sinenkinga ngokusike sibonile emhlabeni. Mfowethu hayi mina ziningi kakhulu inkinga engeke ngikhohle ngibale ngeke ngikhohlwe njengamanje. Engeke nje engiyofana nazo futhi ngiphila nje enhlizweni yami. Umfowethu nomama bashona ngosuku oluyi1 kwakulisonto. Bamdubula umfowethu umama esesibhedlela washona nomama. Kwakhosa ukuthi labantu ngibangcwabe. Ngapha nami ngiyafika ngibuye ejele na 1 week angiqala iviki lesibili ngiphumile ejele.
Hawu madoda. Bangiphuma nje kwavele kwashona labantu abawu2 angangazi ukuthi ngizothini ngaphambilini kade ngivede inhliziyo yami umoya wami uphatheke kabi indaba yokuthi ngishiwa abantwana bami engiqala ngabo nami ukuzazi ukuthi nami ngizoke nami ngikhombe ukuthi hayi nami nginawo umntwana kusho ukuthi ngiyazala nami wangiphuca uNkulunkulu laba nje senginabo abantwana asebelandela laba abawu2 engaqala ngabo yes abukuyibona babe imvelo yami ukwazi ukuyibona kuba ukuthi awu namba nami abantwana enginabo yes but zonke izinto engangikhohlwe empilweni yami lezo wow man yabo but then manje unabo abantwana manje ya nginabo abantwana bayingakhi hayi baningi kakhulu baningi baningi kakhulu okay ngiyazi ukuthi ngibuzile lento lena but then last because of yiyo ngasho ukuthi i-main reason ukwazi ukuthi like stays like sibakhona and then sazisa like abalandeleli bakho ukuthi like kwenzakalani ukuphi kanjalo kwenza isiqiniseko sokuthi usase stable like emusicini nani ukuthi hayi awuthulanga kuphela like yini into ongayisho nje kubalandeli bakho. Hey mfethu kuningi khona okusazokwenzeka nje kodwa kulezi insukwana ngathi ngisazoba mningi kakhulu anyana kancane nje ngisazothi kuba mningi kancane eCape Town. Ngizohamba noSjava ngeCape Town ngiphinde futhi ngihambe futhi nguShwi noMtekhala siye eCape Town. Kusasa ngizoba ngise Jozi FM ngizoba ngenza interview khona ngesonto nge8 ngizoba ngise stadium kunomcimbi omkhulu oseDobsonville ngizoba ngekhona futhi uShwi Mantombazane uzobe khona abathanda uShwi Mantombazane ngiyacela ukuthi bebe nathi abangazukukhona ukusibona lapha neDobsonville bengeza bezongibona lapha na eJozi FM ngizoba ngikhona ngizoba ngenza interview khona mangabe kusuka lapho ngesonto ke abangenankinga ngithi abadlule futhi beshone eDobsonville Rugby Stadium soba siperforma khona kodwa isikhathi ke ngisazosifaka la kuFacebook bezokwazi ukusibona ukuthi ngiqala ngoba isikhathi konje kuFacebook ubani Shwi SA yeah and then Instagram hey kuningi ke lapho abekho kalafana thina phela sizazi lezi zinto lezi zesimanje lezi manje lo mfana athi ukhuluma naye uyeke wazi yonke lonto leyo ukuthi ke bizwa kanjani amagama khona phela thina mfethu sibona sifika kuleli zinga nje asilazi ngisho isikole lo uthisha simazi thina uthisha simazi thina mfethu sibona sidana nje sikhona sicula nje asibhali ingoma phansi thina masicula kuthiwa kufuna ngithathe iboard pen bale phansi ngizocula ngithi ngiyacula ingoma ngibuka iphepha lapho uthi ufuna ngicule ngithi no asikwenzi lo yes man sivele nje into siyifaka emqondweni sihlale phekwayo and then abantu sihlale phekwayo abantu babafuna ukubhuka bakuthola kanjani uShwi Mantombazane enambeni ethi 076 6640836 yama bookings strictly leyo mangabe nje sekungithole wesithi nalo number umuntu hayi noma kanjani uzokwazi ukuthi angibhuke ikhona ke futhi mangabe usungena lapha na kwentweni zami ngizokuxhumana ikhona lapha inamba futhi yomfana wami lokade uxhumana naye yes ya nayo futhi ikhona lapha na ke ikhona futhi nenkampani engisenginayo manje esengiyenzile entsha Shwi siyaphusha okay ya ibhalwe kanjalo Shwi siyaphusha ikhona konke kuma sikhona bampela yonke into isiqediwe yonke into isiready nje siyaqala manje izosebenza manje and ngizwile bathi ucharge uma 100,000 manje hayi ngiyadula ndoda charge 100,000 angidlali nizwele babuthi siyabonga kakhulu ukuthi uhlangane nathi namhlanje ngiyadlala futhi angishaji lo mali siyakhulumisana nomuntu angishaji lo mali leyo siyakhulumisana nomuntu ukuthi hayi mfethu ngihlangabeze ngongaka hayi mfethu nginokungaka kodwa ngiyadinga eshowini yami ukuthi ube khona nje izinto ezenzeka kanjalo kodwa business ngoba noma sizwa kodwa khona nami khona sebeke bangitshela ukuthi ikhwala ngabiza khona 120,000 athi hawu madoda kanti ngidula kangaka kwathiwa iyawudula indoda uyahlola sesike sayithola impela invoice esho njalo ethi ubiza 120,000 athi hawu kahleni bo ayi kahleka mfethu athi mina ayibafethu angikwazi lokho kodwa nje mina ngazi ukuthi kuyakhulunyiswana emsebenzini ngoba nawe njengoba ungidinga nami kusasa ngizokudinga yes exactly siyadingana kule nto lena masiyenza nje ngoba thina nje ngwesicula nje sishaya idayisa siyazi into right nento engekho right ngacula namanje ngithi ngenza into right kodwa uthola ukuthi abantu bengayimukeli yini kusho ukuthi ngithe ngiyashaya ngashaya u11 shuthi akusili ipopo lelo kanti bangishaye kahle ngizothi mangithi 61 shuthi ipopo lelo abantu bazongijabulela bonke bengithanda 100% manje nje sidlala idayisi la siyazi okuyikhona nokungekho sizwa ngomphakathi ukuthi okuright nokurong ngona kwekuphi and then ungathanda ukuthi abantu abakulandelelayo like bakhumbule kanjani empilweni ayi abantu abangilandelayo mfethu singakhumbula ngani abathanda uShwi Mantombazane ngathanda bengikhumbule ngakho konke okuhle yes engikwenzile ngoba
ungena kwami ezintweni mhlambe ukuthi mhlambe ubheda lokho njengoba nje ngeke ngathinta indaba yokuboshwa konke lokho okungeneni kwami kulezo zinto lezo akusikhona ukuthi impilo yami leko mina impilo yami yokwenza izinto ezinhle ngikhulisa abantu abami ngoba mina ngikhonanga uba nobaba ngikhonanga ukuthi ubaba ngikhulise nomama ngikhonanga noma ngabe umama ngambona ngaba naye kodwa akakhonanga ukungenzela lutho umuntu engamncoma empilweni yami umalume ngoba uyena umuntu wangikhulisa umalume wami noma engasekho na emhlabeni kodwa wakwazi ukungiphilisa ngaze ngakwazi ukuba indoda namhlanje ngindoda nginomuzi wami ngizele nginabantwana ngiright yonke impilo iyaqhubeka 100%. I wish ukuthi isikhathi besikhona like kakhulu like uma ngiyabona ukuthi like njengoba ushilthini incwadi yakho noma sekuthiwa uyayibhala nje phela ungathatha like amalanga ayithatha 3 days bhala kuthiwa sibhala incwadi yami yes and vele ngiyayihlela vele ukuthi ngizofuna ukuyibhala vele ngiyenze nje umlando wami uqala nje phansi ngizobeka kahle umlando wami ukuthi ngaqala kanjani emculweni ukuze kuzofika lapha engikhona manje kube nje into engayazi ukuthi incwadi engiyoyibhala leyo umhlaba wonke wazi ngami ufuna ukuyazi nje athi ngifuna ukwazi umlando walomuntu bekuthole wonke umlando wami ukuthi inkinga engadibana nazo zonke izinto zahamba kanjani yonke into kuze kuzofika manje Usho siyabonga. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Shafere kanjani bafethu likuhlwe Manyoka diso poema limachako 012 aka Dr. Baby Life Baby. You know how we doing it. We keep it low but we stay high at the same time. We out. Siyabonga.